Nkosi yami. Hlezi uyinabazali. Uzovela nawe ke kule video ndiyenzayo. Lazo. Lishangane ke eli guys silenza lento. Amashangane sibhekene nawo kapha emhlasini. Ayenza kanje. Lishangane. Asiphethe. Andazi ayibethwani lento. Yo, anti kaloku bazogijima bazobopha abalapha mabembethe. Ayishemba niboni. Siphethwe eSouth Africa. Lishangane eli. Hayi. Hello guys, welcome to Amazon TV. I hope you are okay. Yes, I agree with this ladies ukuthi if amaphoyisa ethunywe ukuthi eze la azofika bopha ama-South Africans, if manje ama-South Africans can just mobilize themselves ukuthi we want to deal with this situation, ukuthi asikwazi ukuvumela umuntu obuya from somewhere ukuthi eze ezostrikisha kanje kuzoboshwa ama-South Africans. But iqiniso limile ukuthi nathi kumele siyiblame. Ufunani lo muntu la kule community? Ufakwe ubani? Uhlala kuphi? Ubani allow all these things to happen? Ingane safe makukhona abantu abanje phakathi kwe community. So iqiniso kumele siliface ukuthi nathi is wrong. Criminal syndicate. Siyacela bafethu. Umuntu nomuntu unekhaya siyacela kanza wethu. Hambani ngani. Niyolungisa emakhaya. Hayi ukuthi wasihlambile. Sinawo udensi. Kodwa hambani bafethu. Ngicela nimthathe simxhumanise noJesinta. Emakhaya aki kuze nathi sikwazi. Lento le isimple. Awazi ukuthi usuke ekhaya la uzodolozela kanjani umuntu kubo. Hambani bafethu nilungise emakhaya nithatha yonke into, nithatha ukudayisa ama-aphula, nithatha ukudayisa oswiti. Nisho ukuthi abantu balana benze njani bo? Siyanicela hambani okwamanje, sisanicela hambani wangempela, hambani sisanicela hambani. So nayo-ke Patriots iphumile to fight for his country, because sihleze sibuza ukuthi why now sibona omama belwela iy'ngane. Sinama-giants la eSouth Africa, iy'nsizwa, siney'nkabi, sinobhuti bethu bezimpi abasemahostela ababulala abantu usuku nosuku, ababulala thina ama-South Africans. Uma kuthiwa naye impi ihlasele, amazayizayi abulala iy'ngane zenu, amazayizayi avimbela iy'ngane zenu ey'koleni, amazayizayi atake over khipha ogogo ngisho emzini yabo, ahijeka imizi, ahijeka yonke into, even akhipha abantu emkhukhwini yabo. Abantu bahlala emawolo, bahlala under the bridges. Iy'ngane zenu ziyafa, zibulawa yilabantu. Phumani niyosilwela as obaba bey'ngane. No, abafuni ukuphuma beyolwa, bachuza ukuthi bebulale thina. I-South Africa neyikhali yonke indawo, ibhamu zigcwele yonke indawo zokubulala thina. Iy'nkabi igazi zilichitha each and every day, maybe hourly sometimes, who knows ukuthi babulala abantu abangaki ngosuku. Kodwa amozamazama bahlomile, bahlasele izwe labo, bayasaba ukuyakubona. Ithina abangasisabi, bangena emzini onogogo nabantwana, abantu besifazane, babulale yonke into. Ozamazama ba-out there bawudinga insizwe njengabo ukuthi zizodila nabo, zizolwela izwe. Ngeke uzuzwe kuthiwa ozamazama babulela abantu eLesotho ngalezi zinto abazenzayo, ukuthi bevele bengenela ama-tavern, bengenela amasonto, bengenela iy'ndawo labantu abayihlalele khona benze imicimbi, bebulale wonke umuntu. Angeke uzuzwe kuthiwa benze leyo nto. OZimbabwe lezo zinto bazenza la. Angeke uzwe kuthiwa Zimbabwean or Zimbabweans is just attacked abantu ebebeyihlalele emcimbini bababulala benza ini. Ngeke awusoze wayizwe into efana nale.
Thina abethu abahambi abasuki la abethu ababulali or iy'nkabi abasuki la beye koLesotho koMozambique beyokwenza lezo zinto. Nabo bayakwazi lokho ukuthi abasoze bakuzama nokuzama cause kulamazwe kunemithetho. Kodwa bavumela abantu abasuka kulamazwe bona abawasabayo ukuya kuwona beyokwenza lezi zinto. Bavumela abakhona ababulali beze bezobulala osisi babo, iy'ngane zabo, ogogo wabo. Impilo enjani yona leyo? Sivuma ukuthi-ke hayi iSouth Africa is dangerous. It's not, it's dangerous to who? To us. Laba bantu bayingozi kuthina, abekho ingozi kuma-foreign. Even here in South Africa kukangaki la uke wezwa khona kuthiwa iy'nkabi ihlasele noma njengoba kwenzeka koNanda, koMashu, koSoweto, koDiepsloot or Alexandra ukuthi abantu bafa in numbers. Let's put aside leyo ukuthi mhlambe i-foreigner libulele umuntu or lenzeni. Sikhuluma ngama-South African ababulali ukuthi kukangaki lapho wakwezwa khona kuthiwa bahlasele eHillbrow bayobulala ama-Nigeria, bayobulala ama-Zimbabwe or ini. No, they don't go to those places. Mhlawumbe uzwe kuthiwa beye eSunnyside la kukhona iy'nsizwa ey'njengabo nazo ezababulala. Abayi lapho, bayasaba. Into abayenzayo ukuthi bevele besukela imizi ama-South African futhi nayo e-vulnerable, abazi ukuthi lapha kuhlala abantu besifazane, ogogo nomkhulu or abantu bebeyihlalele beyiphuzela bengalindele lutho. Then-ke bazoya-ke beyoba-attack-a labo bantu labo. Abakwazi ukuya straight empini, bayasaba. Angeke ungitshele ukuthi abantu abathule iy'ngane zifa ema-tuckshop, zifa iy'ngane. And lento ayinayo ukuthi uyingane yenkabi uzosithola ispace esikoleni, uyingane yenkabi kusho ukuthi angeke ulithenge lama-snacks ano-poison, or uyingane yenkabi uzothola eklinikhi uzoprioritize ngoba wena uzalwa umbulali. Ayenzeki yonke le, sigoa through the same thing. Noma ngaba unangane ezumbulali wase-South Africa or inkabi, usisi wakho uney'ngane, why ungawelweli lezo ngane? Why u-avoida ukulwa nabantu abalwa nabantu bakini? Why u-avoida ukulwa nabantu ababulala abantu bakini? Why ubulala abantu, uhlangana nezitha ukubulala abantu bakini? Hayi guys, cha, ni-useless lapho. Ni-useless ngale ndlela le engakwazi ukuthi ichazeke. Buka umuntu ophumile yolwelizwe, abantu esibabiza ngokuthi umuntu oyidakelwayo lona, umuntu onjani. Kodwa uyathinteka ngezinto ezenza. Umile emgwaqeni akasabi ukuthi abantu bayambona, bangamenza noma yini, akasabi. Nje ubuzwa nje lo sisi okhuluma ngemuva ethi mhlanganiseni noJacinta, cause i-patriot lo muntu noma ngabe kuthiwa uphuzile but izwe lakhe uyalithanda ephuze enjalo. Even enjani uyazi, uyayibona into eyenzakala eSouth Africa ukuthi it's wrong. It's wrong. Labantu ababuyele emakubo bolungisa amazwe abo. Buka ukuthi benzani. uDJ Warras bekunomsindo ukuthi nathi ama-foreign abulela uDJ Warras, bukani manje uMajola umZulu kanjani njani. Uvelile manje okuyena mbulali wangempela ukuthi waseMozambique akuyena lo. Okay, lo wathenga wakhokha imali whatever, but isandla esesiphule i-trigger sabulala uWarras akusona esala, njengoba sasisho vele kwasekuqaleni. Basiphikisa kwathiwa oh no, everything nithi ama-foreigner. Bukani-ke manje umZulu lo. Uvelile okuyena muntu owadubula uWarras e-foreigner. Everything in this country is just upside down, and you just ask yourself, why are we so quiet? Kwenzakalani? Yini lesithambise kangaka ukuthi sesifike kule level esikuyona yokulunga? Hayi guys, no. Lento iyihlazo, especially ke kunina-ke bantu engikhuluma nani enithi nina ningamaqhawe niphatha ibhamu nibulala abantu. Yihlazo lento eniyenzayo kinina self, ayilona ihlazo kuthina. Ihlazo kunina ukuthi ziphi lezi insizwe esihleze esizwa kuthiwa eSouth Africa ku-dangerous, abantu bakhona babulala. Ziphi if kwenzeka kanje kubantu bakubo kubafowabo? Abantu bagcwele amahholo, bakhishwa wozamazama iy'nsizwa zangaphandle, bakhipha emzini yabo. Where are you as iy'nsizwa zase-South Africa ey'bulalayo?
iy'nsizwa esiyibonayo njengamanje iy'nsizwa ezingenazo ngisho ibhamu ezibhizi ey'funa ukulwa, okuyingozi kubona ngoba abahlomile and abantu ababhekene nabo bahlome bayingovolo. Sibona ophakela umthakathi esingakeze sizwe kuthiwa ophakela umthakathi babulala abantu obayinkabi. Sibona bona njengamanje emgwaqeni ongizwe obani bani. Yibona abantu esibabonayo njengamanje bezama ukukhulumela osisi babo oma babo. Okuyibona abantu okufanele ngabe basemgwaqeni. Amahostela yinkabi yini. No, abayingeni. Bathi labantu abafowabo ngoba bebasaba nje. That's all. Abantu aba-dangerous kubona ithini. Yo guys, ninehlazo. Thank you so much for watching. Don't forget to state your own views on the comment section. Like, share the video and subscribe. I love you guys. Bye.